However, it's your boy Somhlope and we're back with another episode of Ngcela. Now, you know we're shooting episode 6. It's your boy, hey, your boy B-U-W-A, aka Buwa. Guys, ngihlezi ngitsha ukuthi nesiphethe abakhuthazi. Futhi ngihlezi ngisho lapha emakhaya ngithi abakhuthazi bazingikhuthaza lapha emakhaya mangakhuthazekile ukuthi ngithanda abantu beni. Bese dithi sebenikhuthazile nizokhuthazeka. Botshela Mr. White. Okay, today there's this other young lady, beautiful. She wrote to us today. Let's hear what she has to tell us. Let's go. Hi, please come through. This is the story side. Shayabani today. Hi, ma'am. Hi. I'm going to introduce the audience because we're not the Melang Africa, but then Ngcela Okay, so could you please tell us like Ngcela because you wrote to us Ngcela like nkila bona o ro phone la motho ka nomoro tsa haula a di kene mara hira private number ya kena ha ka thama ke mmoledi sa mpoledi se batla go lwa le nna one shapa o wa late ka montlu be dilo a ke sa le normal Mjita nka ro abusive nyana yeah abusive na le di anger issues and to vele yang khobatsa le wana Mjita yeah wana and I get a lot of why I'm blocker because one blocker mara phone ka private phone 10 years. How long have you guys been dating? 3 years. Yes. Whole 3 years. Yeah, that's a long time. But anyway, Somhlope. Anyway, today is happening. Anyway, so guys, this is na information. Samazum chita ukuthi kuphi already. Sizofuna spice sisibuze ukuthi okay, so wabhekile lebantu because basame right now. But this phone and simuzo ukuthi uswabhekile na. Yo. So now from Shay some talking about it. Like I cannot tather la meta or lira kan ke khathetse ke mimoleng ke mim because right through ralwa I accept hlologanya vele ke yena if wachita eating iko yena and sorry guys ngicela usitshele ukuthi igama la kaMjita ubani igama la Mjita Kenneth yeah okay Kenneth usizo ukuthi siwabhekile na. Hey Makai. Usawabhekile labantu manje. Basese lapho musi. Ngasisivic ne. Okay, ungashift siyaza manje. Uyangizwa? Okay. As you heard guys, bathi uMjita use civic ngasevuma. We're at Hamburg Spray. We are shooting out episode 6. Please don't forget to like, subscribe, comment, hit the share button. Please, Bafetu. Anyway. This is amazing ukuthi samlanda manje. It's happening. Uthi hayi uzokhuthaza umuntu okuzomthanda. Wena ngithanda ngathanda. It's happening. Where we go ever. Before. Mafika thina dlala inkundla way. Manje phethe black juice and the bunny vibe. Izinje zingena studio mfana kuvele kumi hit. Ku music sima fuck boys special every beat astata zelitina dog ngoba sina choice. Ilaba fana be trip bazosizwa. We pull up at your party ngale dress cause mess. Laba fana bangane. Umzongo kokuzobarisa. Ilaba fana bangane.
umsongo kusobarita ngena city gogo sangina vulana masango. Yeah, Bafethu, as we have been told, the spy has confirmed everything. We are heading to the lady and the gent as we speak. We see them from a distance. Let's head to them slowly but surely. Singajaphisi izinto ezikho. Wangena warethu umzoro uyashisa siyadesha siyabiza kulithi le vibe izobiza Sanibonani. Ninjani? Braga. Ngithola ngawo ke man. Kenete mfethu. Kenete. Mfethu basiphize ngibanga lakho mfethu, okay? Into. Yamazi lo muntu lo. ya nyamazi Kwenzakalani la? Because she says umuntu wakho wena uthini ngalokho. okay angali umuntu wa mara wayafike la ngifike la ufuna ngenzeni khela ungiblockele ukublock ngenzeni Ngeke singakwadi singajaha siphuze kahle sikhulume ngazi. Ubani lo? lo Uthando wenza naye. Ngana wakho. Mngani. Mngani. Mngani makhoneni. Yana Makhoneni. Yeah, Yazi abantu emakhoneni abajolako la. awu kusho bani ukuthi kuhlala abantu abajolako la Nasmile. kusho bani ukuthi kuhlala abantu abajolako la Nasmile. can I Ngambambi rapho. Because umntwana wait. Madam uyasitshela ngawo ukuthi uabusive, uyablocka, awuphendula amakhola, awuphendula ama texts, so we don't want to get violent mfethu. mara ngisho lezo indaba wayezwana labantu nje ufuna ukukhuluma ngizo ngikufonelile Kenneth lonto othi ngiphume kuwe ubhizi wena kuba busy lokho malento ukuba busy lokho Kenneth kuba busy lokho ya nawe kuyafana msawunaso isikhathi sami Anginaso kanjani Kenneth angasenza ngoba mina ngihlezi ngikufonela manje uthi ngenzela isikhathi uthi wena ubhizi ukuba busy nalento le kuba busy nalento kuba busy Kenneth Whoa. I couldn't say you No, asikhona ukuhamba because uyosibizila ngisho. Endaweni yabantu Uyosibizila. okay ubabizelana abantu Ubabiza ufakelana abantu endabeni zethu Kenneth jengi kufonele azange bambi phone ba manje ngifonela awubambi phone uthola kanjani mina mina ngibafaka bengiba include I don't care Kenneth ngidiniwe ngoba I don't care ngikhuluma nawe ungaphenduli ungangiphenduli ungiblockile ngikhuluma nawe ya bese sofuna ukukhuluma ngaye maye sofuna ukukhuluma mani ke ngibambi sofuna ukukhuluma maye Mina ngicela can you be honest like serious umuntu wakho lo. no ngifuna ukumchazela sile uyangicela ukutela athi umuntu wakhe ngithi uthungela nakho ukethu confirm. Lona kaphela bongathi I'm the main chief Kenneth ungaswaki mina kulento ngiyinto mina Jita uyalwa. Sofuna ukushayela istoko. Hey wow. Kuzakalani? Naye don't try anything guys. Asibi. Sintshelile ukuthi akuzakulwa. Asifuni ukula. No, nyeke. Okay, like awuyeke lento yenza. Like wenzani ngomjito womuntu? Yeke lento yenza. Azange akutshela umjito ukuthi unomuntu. Akangitsheli mara umuntu uthathe So kahle umjito uyo wrong. Kahle shoot uyo wrong. Sipho umuntu Shoot uyo wrong. Lo muntu uthi wena umngani. Uyezwa Brian. waye bafithu kungena indaba zami kahle ngingenaphi endabeni zami Akusiyo choice yethu. Bekana nendaba zini Phakama. bekana nendaba zini Kenneth bekana nendaba zini Wenzakala. kuma endabeni zami Wenzakalani? Podcast sakho. Asifuni Uthi ukubuza, ngiyajwayela Brian, wena okay? ngibangani.
No, angisho uzwa kana isikhathi sami. So No, angiphenduli ngimele ngiphenduleni. Yena uthi nina niyajola wena uthi nibangani? No, sesiyasho. Niyajola? Lo yini na? No, ndaba kana isikhathi sami. Kahle wena yashita wena. Ehlathini wena. Sonijolele emahlathini. Angichithi mfethu. Emahlathini. Asitolele emahlathini. Didimala. No. Awusakhona ukusolve nawe kwa wena. So yenzani ngale situation lewe? So yenzani ngale situation? Awukhona ukusolve yourself. Awuna room. Okay ma'am, ngicela ungitshele ukuthi soyenzani ngalo muntu lo. Usamfuna. Akuchithela so. Bese khona le maka mina nginasikhathi sakhe mina. Nahana. Bizeleni. Yabona kana ngcono. Ndaba kana ngcono. Wayitshela abantu ngendaba. Bona. Nahana wa wenza. Hayi. Mfethu. Uzogcina ushaya mfethu. Angeke washe Right. And usaqeda ukusho umem. Soshaya abafazi. Soqeda ukusho. Soshaya abafazi. Bazodila nawo. Ngine ngayihlala la le. Ngimtshelile yini ngayihlala la le. Mara nawe wena ushite. Wena Sokala sikhuluma. Asikhuluma la yabona uyasamesela. Sikhuluma sikhulumani. Wayibonga ngitshela ukuthi une girlfriend wena. Mfethu. Ngicela ungalo. Bazokuyekela. Ngicela ungalo. Solva na solvani. Wayibonga ngitshela ukuthi une girlfriend wena. Ungalo. Wena ungalo. Na uyalo msangithi Thomela. Uziluthengile. Udukuthula ring man. Udukuthula. Mina ngicela ukuza usamfuna yena. Kuyiranga. Iza naye. No, Thando yena usamfuna ke asakushitela. Bathi uhamba nawe Thando, bathi uhamba nawe wena usamfuna. Wami lo ngiyamfuna. Wena le. How long yo we? How long ujola naye Thando? Kahle uthoma ukujola noThando kuqala, wajola naye. Shukuthi uchita luthando. No. So sayishikike nama. Nahana. Bawira. Awithina thonhlaya. Umbethelana. Wena kanhlaya no. Phila virilena sayishikime khame kana thela. Uqalile. The whole 3 years wasted. Bara le wena wa jola ke rona le motho mo. Jana ma. Le wena wa jola athwana man. Yeah, le wena wa jola. Yeah, usifeke. Manje Brian like seriously wasted 3 years. Like mina wanona ukuthi athwana. Wait, awuna room. Don't you have a room? Maybe Hayi room lokwenzani wena. Room lokwenzani. Room lokwenzani. Subani ukuthi Kahle nina nitube push scam. Wena ukhetha indaba enzeni ungena ngani? Kahle nina nitube push scam ngalomntwana lo. Hana sana. Kalbakala hawu. Nitube push scam ngalomntwana lo. No, le ndaba lomntwana lo. Manje masekeza nawe. Uchita ujabulisa wena ngemali yakhe. isintombi yakho mina uJohn namawuthi mina ngithi angikhombe. Ibaba. Angikhombe. Ibaba. Angikhomba. Ibaba. Awuthi mina. Ibaba. Awungiyeke. Ibaba. Ke yazi ama day to day problems aso esmina ngwathandi. Lo mthito ngibhora lo mthito. Uthanda indaba zabantu. Wayizur no. Aperena mhlaka. Aperena yomuntu. Mfethu yabona ngiyophila naye njana so. Yophila naye njana so. Yambona ufela. Une-enga lo muntu. Une-enga lo muntu. Unakenzela imbaba awuphile ngani? Ngikubuza Brian. Why you push Yawazi mabala nginawo emzimbeni ngokukhala. scam ngali imali yomntwana lo? Nguyena ungiphayile imali. Wathi uyamshaya. Yawazi lamabala nginawo. Ngifuna ngokhipha lamabala nginawo. Uyasigareta ushisa ngawo emzimbeni. Ngimshaya. Ukhuluma mangeke. Yeah, ngiyashaya. Uyasitshela ukuthi abusive uyamblocka, umphendula ama text like what's up with you bro? No, angithi bengibhizi. Network nayi. Nginetwork wena. Ungabiza uthando nge-network man. Phila ukhetha yena over na. Khetha akena future. No. Akhetha akena future kalibakala hawo. Uzenzela wena. Una future ngaziphi? Une-enga.
Can I Yabona inkinga yakhe. Can I do? Ngitashela kaya NSFAS. Ngaphoqa abatsali bakhe. Ngachuza wena. Angacela uzicelela ngisho. Uzicelela ngakakucela. Ukuthi uthanda amadoda. Umenzela yonke into bo expected. Kahle kahle awumthandi. Imali yakhe bengayiceli Mjita. Wena ungizekela ungiphi imali. Okay, awumthandi kahle kahle wena. Be honest, be honest. No, bengamceli. Be honest, mina ngibuza ukuthi be honest awumthandi. Wait. Wena kahle kahle awumthandi umuntu lo kahle kahle. There's no use of staying. You are moving ukuthi udlale ngesikhathi sakho, udlale ngemali yakho. No, imali yakhe bekaziphela. So wena enjoy le bathi soft life. Ihlathini. No, soft life. Awuna room ngikubuzela kwangiphendula ngithi awuna room na. Iroom lokwenzani? Ngale room. Iroom lokwenzani? Senza nabona ukuthi ihlele ezikhaphuli. Siyaxoxa minding our own business. Ngiyakubika lo Ekufanele ube ninafunani uyakwa nje. Ngiyaqala ukushwila kodwa ngaqala ushwila. Wanyela ngaqala ushwila khona. Khona kwangihafela khona. Wena usikhafu wena wakhafa straight. Yeah, wakhafa. Yakubantha sikhafu. Yeah. Kana ngafela. Yeah, uyambona uruzi wangu uviolence mthu. Ngirutila kwena masibawo. Unali anger. Yeah. I mean, there's no use of ngicela umshiye. Sister ngicela umshiye. Because udlala ngayo lo muntu lo. Hayi nawe ungazama. Hayi. So now you feel njani kahle kahle nawe Thando? You feel how do you feel? Yeah. Bowazi ukuthi uyiside chick. No, I didn't know. Uma ngazithi ngoba nangu uyazi ukuthi 4 years boma abantwana impapa kanjani Nguyena beyafonela mina. boma mfonelwa nje Mara umuntu wahlala kanje chathe tsaka gae. I understand. Muthu like udlale ka wena. A serious. Net nje na push a scam. I'm sorry my sister. Mara like vele bafana bana vele lithepeng bana like bana vele ulana South Africa eish You must be joking. I'm not Canada ke motho gelang na. So what do you do? Canada things that well let's skata nthela nang le na bitsa girlfriend na ke feel na. Wa kuta ke re ngwana Canada. wo mara now it's ngicela nihambeni can you ngicela nihambeni ungasabuyi la Ibile watheka mtshakwe. ungasabuyi vele hambani guys niyabona ukuthi kwenzakalani umfethu he was a scam. He was just doing it for the money. Ngapha upush 4 years relationship and making her a side chick. 3 years. 3 years on the side, like, yo. Imagine. Stole my heart, I ain't gonna fetch it for you. Face your fears, wipe your tears. This world is cruel, blood running in my veins. Tryna pull up with my vents, I be running to my reps. Tomorrow you gon' leave your friends. Never come back now, you'll never come back. Never come back now, you'll never come back. I say you'll never come back. I hope my feelings come back. After what you did, I ain't gonna lie. So yabona uyahamba banosandla bayakekenisa bayafeka Something you always been aggressive. Always I was obsessed. I'm possessed. So the chick plays. bafethu vele nani masenidanga masenifeba masenenza izinto sonibamba vele we fixing the country boy. It's your boy Somhlophe. We're back with another episode of Ningishayeleni. If you are cheater, please don't forget to subscribe, like, comment, share. Please contact if you guys need help or anything like that. Thank you very much. I'm with your boy PWA and we at It's a boy PUWA.